Ngithathe ithuba ngibingelele bangcwele egameni leNkosi Jesu. Bese ngikhulumile ngaphambilini ngobunye bukaNkulunkulu, ngobunye bakhe. Amen. So-ke manje ngicela ukuthatha leli thuba sengizochaza i-Trinity-ke manje. So funda izwi leNkosi uJohn chapter 1 ufundeka ngesiZulu uthi ekuqaleni wayekhona uLizwi. ULizwi wayekuNkulunkulu, uLizwi wayenguNkulunkulu. Yena loyo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu. Uverse 1 uverse 2 loyo. Ngicela ukufunda nange-English ngizofunda kwi-King James Version 1611 John chapter 1. Uthi, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The same was in the beginning with God. All things were made by him, and without him was not anything made. Amen. Masukuthi in him was life, and life was the light of men. And light shined in the darkness, and the darkness comprehended it not. Right? There was a man sent from God. His name was John. Okay. Amen. The same came to a witness and bear witness of light, that the man through him might believe. Amen. So, Lord Christ. So, manje we have learned ukuthi uNkulunkulu ungubani. I would like to once again mention ukuthi uNkulunkulu efika phambi kukaJohane, phambi kukaMose. UMose uthi mina ngingabatshela ukuthi ungubani. Usethi uNkulunkulu ngaphambi kokuthi kube khona. Oh no, that was when esambuza ukuba uthi ngithini ebantwini, uthi mina nginguye unginguye. Yayizwe lento leyo, nginguye unginguye. Mangabe uJohane seqala usethi uNkulunkulu ungubani, uNkulunkulu ungulizwi, nginguye unginguye. Mase lithi ulizwi wayenguNkulunkulu, nginguye unginguye. Mase-ke kuba khona-ke mawubheka la, this is has to be part 3. Mawubheka lana-ke siqale ekuqaleni, mawubheka the doctrine of Trinity came about the early Christians. If ungahamba uyo research yakho kahle. After Christ, there were other Christians who came up with this sort of knowledge and understanding after they had read the Bible. Ngamanye amazwi, i-Trinity yafika through laba bantu laba. Mase-ke then i-Trinity was then advised and doctrinized, or most of this mase yashunyayezwa kakhulu in a specific church eyiyona eyi-father of many other churches namhlanje, which is the Catholic Church. And if you say anything against the Catholic Church, you are seen as blasphemous, number one. You are seen as umqambimanga, and anything you say is just seen as a joke. But into engifuna ukuyi-emphasize namhlanje is a question ukuthi, do we really have ukuthi sidefende isonto mase sidisregard uNkulunkulu? Because the same people who defend the Catholic Church, when it comes to defending uKristu, awubaboni behamba phambili. Ngamanye amazwi, mangabe mangithi defend uKristu, angisho ukuthi uKristu needs defending, but these are the same people who will show in front of wena abangashow in front of wena becreate amabandla la khona bengakhulumi khona ngesono. Amabandla njalo i-emphasis yabo ngabuye ngazi ukuthi they are trying ukuthi babhebishe abazalwane because of iy'khathi zamanje, but what they are actually doing is bathatha uNkulunkulu, bathatha uJesu Kristu elenge esiphambanweni, bathi lento yenza lapha ayinasidingo. If bengapreach against isono, Then they are saying ukuthi uJesu Kristu efela izono is nothing to bona. Then lawo mabandla mina namhlanje ngizopreacha against bona ukuthi sesiwadefende kakhulu amabandla ethu ngenxa yokuthi amabandla ethu anomkhulu nogogo nokhokho bethu, sikhohlwe ukuthi it was never about ibandla, it was always about uNkulunkulu. It was never about umfundisi, it was always about uNkulunkulu. Leyo nto inzima-ke in generation esiphila kuyona uma ngabe uyisho, because abazalwane basheshe ukulimala uma ngabe ubatshela ukuthi it was never about umfundisi wakho lo omthandayo, it was always about uNkulunkulu, because it shall come to pass that one day lo mfundisi wakho loyo usazogxotshwa phansi, usazoba underground, usazoba inhlabathi. Ngamanye amazwi kusho ukuthi noma ngabe wena usumphakamise kangakanani, ukwehla kwakhe uyowehlisa komuntu ofana nami nawe. Ngamanye amazwi wena uyakhweka ukudefenda umfundisi wakho ozofa kusasa, kanti ukhona uNkulunkulu omana njalo ongakaze um-athende. Ngamanye amazwi uma ngabe izwi kaNkulunkulu likhuluma, kulula ukuthi wena ube against lona, ukhohlwe ukuthi izwi kaNkulunkulu lirepresent uNkulunkulu. Kulula ukuthi wena ulibalekele izwi kaNkulunkulu, ukhohlwe ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu. Kulula ukuthi ukhohlwe ukuthi uNkulunkulu uyena owayekhona ekuqaleni. Mangabe when it comes to uNkulunkulu, kulula ukuthi udefend ama-ideologies abekwa against ibandla likaNkulunkulu. Uma ngabe sengikhuluma mina ngoNkulunkulu, mase wena ubheka kumina engimezwini likaNkulunkulu, uthi mina ngi-against izwi kaNkulunkulu, ngibe ngisezwini likaNkulunkulu. I asked a very important question ukuthi where is the word Trinity eBhayibhelini? I'm still asking the Lord ukuthi where is the word Christianity eBhayibhelini? Awekho lawo magama omabili. Ngobani? Ngoba they were manufactured, they were created against izwi likaNkulunkulu. Ngike ngakhuluma la ngiqala ngathi i-Christianity was invented ukuthi create i-separation within umzimba kaKristu. Mangikusho lokho, I understood ukuthi omunye umuntu angasebenzisa i-idea ukuthi emzimbeni kaKristu khona isandla, khona unyawo, so obviously kuzoba khona i-division, but you forget ukuthi isandla sikwazi ukwenza umsebenzi wonyawo, unyawo luyawenza umsebenzi wesandla. Ngamanye amazwi akwazi ukuthi kube khona izinto ey'ophozanayo phakathi endlini kaNkulunkulu. Sho ukuthi ama-ideologies kumele afe endlini kaNkulunkulu. We have ukuthi sime ngezwi likaNkulunkulu. Mangabe sengikhuluma nge-Trinity, ngeke ngasho ukuthi i-Trinity ayikho. Now lalela-ke i-Trinity, ngixoxele yona. I-Trinity is number one a triangle. Now ake ngithathe ngikubeke esikoleni kalula nje kancane. A triangle has 60 degrees on all sides. Loya 60 degrees loyana, uma ngabe ubuka into yokuqala ekhetha ihlo lakho, u-60 scores, 60 scores, 60 scores. Loya 60 scores uhamba three places, that is inumber ewu-666 on the three sides. So which basically means ukuthi loya 666 lo laphana kuleya triangle le creatiwe urepresenta enye into engakaqali ukukhuluma ngayo. Mina ngifuna u-understand nje lapho sisaqala i-shape of a-triangle. I-Trinity iyi-triangular shape. I-Trinity, sekhuluma i-ideology ukuthi i-Trinity uma ngabe ufika laphana, it is a triangle. Phezu kwayo ubani? UFather lana, ubani? USon lana, Holy Spirit. Father, Son and Holy Spirit bakwi-triangle. Leya triangle in nature, i-description yayo ukuthi it is a ini i-strong structure, sho ukuthi it is unbreakable. I-reason why uSathane has chosen leya shape leyana ukuthi uthi leya shape izoba i-alliance against iy'ngilosi. Nawe ngithatha i-three simple mathematics ongazi uyi-understand. USathane ezulwini wathekha u-one third of izulu. Loya one third of izulu waba i-impurity eyaqhamuka kuye. Leya impurity ayifoma naleya one third of izulu, loya one third of izulu mase uthatha ufactorize uyise ezwini likaNkulunkulu, u-0,66666666666 up to infinity 7. Ngamanye amazwi loya 0,6666, loya 6666 loya urepresent u-666 scores, yes. And ngisafuna ukukhombisa lo 666 ukuthi uqhamukaphi. Now leya 1/3, 1/3 of ini, of ama-angels awathatha ezulwini. Now uSathane wa-separate ama-angels into ama lokhuzana, into i-number, wa-factorize into ama-three parts, forming ini? I-Trinity. Sho ukuthi wathatha u-1/3 of izulu, enza ngamasibomu. Mayifika emhlabeni, wafica umuntu ephelele kwi-image kaNkulunkulu. Uma ngabe ngikhulume nge-image kaNkulunkulu, sengizokhuluma manje into deeper details ukuthi image kaNkulunkulu yini. Mayifika kwi-image kaNkulunkulu, uSathane wahliphiza khona into ayihliphiza emzimbeni kaNkulunkulu kumuntu. Mayehliphiza into ayihliphiza kumuntu, waphuca umuntu ini? Ngiye ngakhuluma before ngathi waphuca umuntu amagunya. La magunya aqhamuka phi-ke? Umuntu wamphuca ini? U-1/3 of yena. So waphuca umuntu, waphuca ezulwini u-1/3, waphinde waphuca umuntu u-1/3. Ngisho ngani? Masi-create-iwe-ke thina siwumzimba, ngiyayithanda le abazama uku-explain-a, ngiyithanda kakhulu, but mina ngasheshe nga-understand-a le ngisamncane, ngisalifunda izwi leNkosi, ukuthi umuntu u-create-we ngomzimba, ngomphefumulo nangomoya. These three substances create umuntu, enza umuntu abe in the likeness kaNkulunkulu. UNkulunkulu naye ukuvela kwakhe kukubaba nakwindodana nakuMoya oyiNgcwele. Lento lena, it is the structure of uNkulunkulu ne-structure of umuntu. Ngamanye amazwi, the same way ungibona ngikhuluma njengamanje enyameni, kamoya I'm doing the exact same thing, and kamoya ngibukeka the exact same way. Kusho ukuthi nasemphefumulweni wami, deep enhliziyweni yami, I am simply this structure. Kusho ukuthi uma ngabe sihamba, sikhuluma, si-interact nabantu, we are just walking iy'nhliziyo, and lezo y'nhliziyo lezo zini? Ziyi-storage semphefumulo. Ngamanye amazwi, we are just talking souls. Ngamanje ungibona njengamanje, you are seeing a soul. But uNkulunkulu uma ngabe enza umuntu, wamphefumulela phakathi kuyena, to umuntu then was a living soul. And ngicela ukuyi-debunk-a le interaction le yokufaka i-ideology eBhayibhelini. People believe ukuthi uNkulunkulu ngathi efaka umphefumulo within us, wafaka ini? I-living soul within us. But lithi, "And then umuntu was a living soul." Shuthi ngamanye amazwi, uNkulunkulu after creating us in likeness yakhe, waphinde wa-inserta phakathi i-life, and then we were living souls. Aka-insertanga a soul, wa-inserta i-life. Sho ukuthi then we were living souls, we were just i-soul, sasimhlabathi. Mase then we were living souls, sho ukuthi sesifitha kwama beings aphilayo, and we are souls. Ekubeni lawo ma souls lawo, ileso structure, sho ukuthi leso structure ukuba ukuthi mina nje ungibona manje nguwumuntu, ngiyinyama, le nyama engiyiyona ekubeni umuntu, I am simply exactly the same way emphefumulweni. Shuthi ngamanye amazwi, we are looking at umphefumulo njengamanje. So that means i-Trinity ibulaweka lapho. I-Trinity ke inama-sides awu-3. Lama sides awu-3 of i-Trinity, 1/3, 1/3 no 1/3. USathane has taken 1/3 ezulwini, has taken 1/3 emhlabeni, has formed u-2/3 of i-alliance yakhe. Lo 1/3 wawusapha emhlabeni? U-1/3 emhlabeni wawuthatha ngokuthi angene eGarden of Eden, atshele umuntu ukuthi abe ne-will against uNkulunkulu. Ngamanye amazwi, wafaka i-question mark on umphefumulo womuntu, because uma ngabe uNkulunkulu ungafa nokufa, sho ukuthi le nto yokufa nokufa, mase sifunda incwadi yaJobe, uthi uJobe, uthi uNkulunkulu ungakuthinta noma yini kuJobe, but ungawuthinti umphefumulo wakhe. Ngamanye amazwi, mangabe uSathane, mangabe umkakhe esethi thuka lo nkulunkulu ufe, mangabe ethi uNkulunkulu ungawuthinti umphefumulo wakhe, sho ukuthi umkakhe usefuna manje ukuhamba uyongena kwi-authority yakhe, ahambe eyo-stand-a against umphefumulo. Sho ukuthi nje ukuthi uSathane engawuthinti umphefumulo, yena umkakhe usefuna ukuwuthinta ngani? Ngokuthi asebenzise i-will yaJobe against uJobe. Sho ukuthi uJobe mase ethuka uNkulunkulu, umphefumulo wakhe usune question mark. Le question mark eyafakwa inyoka eGarden of Eden, leya question mark kumphefumulo yenza umphefumulo ube unsafe. Mangabe usungekho safe la mphefumulo, uthatha uNkulunkulu, you surely die, ungafa nokufa. Sho ukuthi umphefumulo wakho nje busunele question mark, awusakwazi ukuthi ube reachable nakuwena. Wena usulahlekelwa amagunya kuwena, sho ukuthi usushiya edlangaleleni umphefumulo wakho. Ngakho uma ushiya edlangaleleni, uyakwazi ukuthi ufe. This is why u-Adam no-Eva babekwazi ukuhamba eGarden of Eden besaphila. Lokhu akunyathela kwabo behambe besaphila eGarden of Eden, abayibonanga ukuthi imiphefumulo yabo is in question. UNkulunkulu wathatha into wabakhavarisha ukuze la miphefumulo yabo ingabonakali ukuthi in question. Ngamanye amazwi, ukuze alifihle lela hlazo lelana lokuthi their souls are in question. Shuthi uSathane wasewufuna umphefumulo womuntu. Sho ukuthi uSathane ekufuneni kwakhe umphefumulo umuntu wamnika umuntu wanted owawu-in question. Sesiyezwa in the next generation kuthiwa akhona iy'ngilosi ezangena kwabantu. That means they interacted in a sexual way. Sho ukuthi iy'ngilosi zafika kwabantu, zafike zenza lawo ma-sexual deeds ezawenza. Maziwenza, then they created ama-breeds. Mabewa-create lama-breeds abawa-create, lama-breeds abawa-create bazala ama-giant. Why? Because lezi ama-fallen angels ayini? Ayeyingilosi, the sons of God. Sho ukuthi they form ama-being, ama-creatures u-Adam angazange waname before. Ama-creatures la khona ku-crosswa khona ama-angelic beings, ama-fallen angelic beings. Shuthi kwama-fallen angels, siyazi ukuthi uSathane waphucwa uLucifer. Mayiphucwa uLucifer uSathane, kuthiwa kwavele i-dragon. Sho ukuthi uSathane walahlekelwa naye u-one third of yena. Shuthi ezulwini nje uSathane babembukela phezulu, babenga uNkulunkulu kuphela owayazi ukuthi phakathi kuSathane there was iniquity. Shuthi phakathi kuSathane kwakhona leya dragon. uNkulunkulu nje uma imbuka uSathane wayibona leya dragon leya. Ngisho njalo uma ngabe ezulwini uNkulunkulu wayesmile because wayebona ekhonzwa ngisho noma i-within being ine-iniquity. But the moment le iniquity isikhetha ukuthi ifuna ukufoma i-alliance ezulwini, ila khona uMichael wa-stand against yona. Mangabe si-stand against yona, sekuvela uDrago, the dragon eyasezulwini. Mayivela le dragon yasezulwini, shuthi kahle kahle ezulwini uSathane waphucwa uLucifer. La khona sizwa khona ama-antichrist ehlezi ekhuluma ukuthi uSathane waphucwa ingilosi, akhona ukuphila lokho. They mean that waphucwa uLucifer. Mangabe ephuca uLucifer, uSathane usekhetha ukuphuca izulu one third. Ngani? La one third awuphucayo, usekhetha ukufika emhlabeni. Ufika emhlabeni, umuntu is created in image kaNkulunkulu, usephuca umuntu one third. Mayimphuca umuntu la one third, yena kahle kahle usephethe ubani? Usephethe u-2/3. Mangabe sihamba siyo-join i-alliance nezulu, thina sifika singabantu sino 2/3 wethu. Yena naye mangabe sifika ezulwini khona u-2/3 of ingilosi. Do you understand what I mean? Sho ukuthi we have u-2/3 singabantu, khona u-2/3 osezulwini, mase kuba khona u-2/3 uSathane awuthathayo. Khona yena ezofoma a fairness mangabe sefoma a war against mankind. But uJesu Kristu uma efika emhlabeni, akafiki emhlabeni nengilosi. Ufika emhlabeni yena ewumuntu, khona ezohamba eyofa kube nomuntu. Sho ukuthi uzama ukutshela uSathane ukuthi, "Sathane, sizokunqoba thina." Wena utshela ukuthi sinalo 2/3. Wenzani? Ufika noMoya oyiNgcwele. Uma ifika noMoya oyiNgcwele, uMoya oyiNgcwele uzogcwalisa. Kuphi? Ngoba umuntu angithi unomphefumulo one-question mark. Sho ukuthi ngoba loya mphefumulo one-question mark, yena usezogcwalisa kuleso space leso, uzofaka uMoya oyiNgcwele. Sho ukuthi umuntu uzoba fulfilled by Moya oyiNgcwele, uzoba filled ukuthi mase aphelele. Makufika uMoya oyiNgcwele, la khona kushoda khona, yonke into iyaphelela. Mase usuphelele uMoya oyiNgcwele, sho ukuthi uSathane akasakwazi ukufoma leya alliance ayifomayo isiyashoda. But uSathane wayecabanga ukuthini? USathane wayecabanga ukuthi uJesu Kristu uma ngabe thina ezosurrender kuthina umphefumulo ezulwini, isho ukuthi uNkulunkulu uzoshoda. Ngizokuchazela ukuthi kanjani. Ayithi ngisachaza nge-Trinity. I-Trinity-ke njengoba ichazwa, kuthiwa i-Trinity inguNkulunkulu. Ngamanye amazwi, if you see them saying Trinity, they mean God. Yini-ke leyo nto-ke leyo-ke? It is a structural being esi-creative ukuthi sizothi nanguNkulunkulu, and leyo nto iyodwa is blasphemous. Mangabe wena uzothatha isithombe sakho, uthi, "Nasi isithombe sami, lesi sithombe lesi engizosithatha." Ngizothi nangu uNkulunkulu kusona. Suwenze njalo, suwenza i-blasphemy, because uNkulunkulu akusona isithombe osiphakamisayo. This is why ungeke usibone thina abaningi bethu siphethe iy'phambano noma senza, hhayi ukuthi ngilwa nabo, but siyasho ukuthi uJesu Kristu asimkhumbuli eyi-representation of isiphambano sisiphethe kanje sincane. Asifuni ukuba one of those beings abamokhayo. Instead, let us praise uJesu Kristu enguJesu Kristu. Let us not form our own images okupraise uJesu Kristu. Ngamanye amazwi, asimhloniphi uJesu Kristu ngaleyo ndlela ukuthi ngeke sibe nalezi phambano ey'ncane esiyipraisayo, siyeke ukupraisa yena ngqo kamoya, but simpraise kuphi? Simpraise ngama-images. Then we are forming i-trinity, a structural being esikwazi ukuthi sirefere kusona mase sisibiza ngoNkulunkulu. And uNkulunkulu wathi, wacela ukuthi sicela kuningikhethele nje umuntu la engingambiza ukuthi kube uyena uNkulunkulu. Wathi sahluleka ngaleso sikhathi, but manje sesiyakwazi ukuthi siyifomele thina ezethu iy'phambano ey'hlekisayo, sithi manangu kuJesu Kristu, mase siyimisa against amadimoni. Idimoni malibona elinye idimoni li-operate, liyakwazi ukuthi li-acte ngazuthi liyasaba, lihambe khona. Wena uzosala nalelo demoni, ubelieve ngazi ukuthi u-right. So ungasabi ubona amadimoni ebaleka, utshela ukuthi uNkulunkulu is operating, but amadimoni ayakwazi ukuthi akudidise esebenzisana wodwa. Sho ukuthi you have to respect uNkulunkulu and stick to the Bible, ungalikhohlwa izwi lenkosi. This is why I'm forming i-alliance yami against ama-ideologies of men. Stop teaching i-Trinity enkonzo endlini kaNkulunkulu, because ayikaze yashiwo ezwini laNkulunkulu. Now ngisachaza ngaleya Trinity-ke leyana-ke. Lithi izwi, ithi doctrine ye-Trinity, uyabona, uFather cannot be the Son, the Son cannot be the Holy Spirit, the Holy Spirit cannot be the Father, and so as such kudluliswana kanjalo. Mase lithi-ke, but God is the Father, God is the Son, God is the Holy Spirit. Yazi ngathi ngincoze lento ngayidweba, mase uyayibona. Lithi-ke God is the Father, God is the Son, God is the Holy Spirit. Ekutheni-ke God is the Father and God is the Son, mase the Son is not the Father and the Son is not the Holy Spirit. You are saying ukuthi God is God, right? But ukhetha ukuthi uGod angabi, ukhetha ukuthi uFather angabi the Son. Ngamanye amazwi, you are saying ukuthi uFather God noFather Son they don't exist ekubeni being eyodwa. Ngamanye amazwi, you are telling me ukuthi uGod is the Father, God is the Son. Mawukushiyo lokho kokubili, ibheke lento le. Masuthi wena the Father is not the Son, but the Father is God. So when you are telling me that God, if Father is God, right? That's God. If the Son is God, but the Son cannot be the Father, you are telling me ukuthi God is God, right? And God is not God, but this God cannot be this God. Then usufome ini? I-separation. You are telling me ukuthi khona uGod owuFather, kube khona uGod owuSon, abangawena uGod oyedwa. Ngamanye amazwi, noma bezwa bethi there is one Trinity, they are saying ukuthi khona u-one third owuFather, kube khona u-one third owuSon, but abafani. Sho ukuthi sebeba u-two oGod abakhona. If sebeba u-two oGod abakhona kuGod oyedwa, when you're saying there's two God, then sebeyini? Sebe ama-gods amancane. UJesu Kristu, njengoba kuwuyena oyini, oyinzalo edirect kaSanele, uSanele is a God encane kunoGod oJesu Kristu. Sho ukuthi what you are saying ukuthi uGod loya, lo God omkhulu kwi-Trinity, uGod the Father uyiGod encane kuloya God loyana, but bayamfoma uGod, bayisakhiwo saGod. Nje beyisakhiwo saGod, shuthi labo God bathathu koyedwa. If you are saying bathathu kuyedwa, then labo God abathathu, wena you are saying, mangabe izwi lenkosi lithi uNkulunkulu wayengulizwi nolizwi wayenguNkulunkulu, kanjalo nakhona shuthi the vice versa. Mangabe lisho kanjalo izwi lenkosi lithi. Lithi uLizwi unguNkulunkulu. Lithi uNkulunkulu unguLizwi. Mase lithi uNkulunkulu wayengukukhanya, shuthi uLizwi wayengukukhanya. Shuthi kahle iyayidebunk iTrinity. Ithi lento lena uLizwi, which is the Son, is God. Mase lithi uGod loshiwoyo is the Father. Sho ukuthi the chair ehlele ezulwini, the chair ehlele ezulwini, it is the full God. But akwazi ukuthi uJesu Kristu was a different person than the God who was sitting in heaven. Ingoba i-reference to uJesu Kristu, uJesu Kristu because asimbuke esiphambanweni. UJesu Kristu because wayebasindisa abantu. Ekwenzeni lokho unguJesu Kristu. But mangase ngimbuke ehlele esihlalweni sakhe sobukhosi ezulwini, he is Father God. Mangimbuka ehleli at his right hand, then uyini uJesu Kristu? Ngamanye amazwi, uNkulunkulu akayena uNkulunkulu abathathu, but ufana noSanele ehamba enza izinto uSanele akwazi ukuzenza. Njengoba ngihleli la ngikushumayeza, they don't call mina uSanele uma ngikushumayeza, bangibiza ngenceku uma ngabe ngikushumayeza. Basically meaning ukuthi manje i-appearance yami iyinceku, but mase sengihamba sengisikoleni sengiyofunda sengumsebenzi, I'm a worker. Nje bese ngisebenza akushintshi ukuthi nguSanele, I'm still one Sanele, but nje bengihleli la phambi kwakho njengamanje ngubani? Ngumshumayeli owuSanele, but mase ngihamba sengisesikoleni kusawuSanele oyedwa. Ngamanye amazwi i-Trinity ithi akwazi ukuthi uSanele lo ohleli lapha esikoleni uwuyena lo Sanele olapha phambi kwakho njengamanje. Ngamanye amazwi kusho ukuthi ithi i-Trinity oSanele labana abakwazi ukuthi kube uSanele Sanele the student and Sanele the preacher. Sho ukuthi kahle kahle akabayena umuntu oyedwa, but ngenxa yokuthi si-create in the likeness kaNkulunkulu, ngiyakwazi mina ukuthi lo muntu ade efunda lapha uyena umuntu ohleli phambi kwakho njengamanje, because i-Trinity ayikho, uNkulunkulu uyedwa. Sifunda lokho ezwini lenkosi all the time ukuthi there is one God, akekho onkulunkulu abathathu, because siyezwa uJesu Kristu uma ngabe sengena emanzini ebhabhadisweni kwakhe, uyaphuma lapha emanzini, mase zizwa kuthiwa sekhona izwi liqhamuka ezulwini lithi ngempela indodana yami. But uma ngabe u-understand ukuthi indodana iyona izwi likaNkulunkulu, liqhamuka kanjani izwi likaNkulunkulu ezulwini lithi indodana yami le? Ingoba uyena vele uJesu Kristu, eyi, ngoba vele uyena vele uJesu Kristu owuNkulunkulu. Ngamanye amazwi akwazi ukuthi bathathe uNkulunkulu. Makuqhamuka izwi ezulwini liyaveza ukuthi hey, liyaveza ukuthi ngempela lo Jesu Kristu ohleli la phansi uyena indodana yami. Ngamanye amazwi akubona uNkulunkulu abathathu, uNkulunkulu oyedwa, ngoba la ngeke liqhamuke iphimbo ezulwini lithi ngempela indodana yami, kube kuwuyena ongulizwi. Ukuze kuvele ukuthi uNkulunkulu uyedwa, lithi kwase kuvela nejuba elalirepresent uMoya Ingcwele, ukuze kuvele ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu. Mase sesivele lesa sandla lesana eliyiphimbo lithi ngempela indodana yami, iyaveza ukuthi uNkulunkulu uyedwa munye. There is no Trinity. Trinity is just i-doctrine eyacreatwa. Mase mangabe uSathane sefoma a war against abantu, uJesu Kristu is standing up as a full man. Mangabe sesishiya emhlabeni, sesiyambuza ukuthi soba yini ngaphandle kwakho, because sesimjwayelile ukuthi abe yithambo lethu. uJesu Kristu usethi nginishiya noMoya Oyingcwele, nginishiya noMoya Oyingcwele. Sho ukuthi uMoya Oyingcwele uzogcwalisa la khona nina eniyibona khona ningathi nizoxhuka khona. Sho ukuthi singabantu sesiyakwazi ukuthi sipheleliswe. Sho ukuthi singabantu sekunqotshiwe ngathi, asahluleke, asalekhi. In these days we should be preaching ivangeli lokuthi asukeni sihambe, let us go, sibe ama-champions, sibe ama-leaders. But nabo abazalwane inkosi abasidonsayo, abasasibuyisela kwama-doctrines amadala aqhamuka namakhehla amadala angalifundi izwi lenkosi. Namhlanje ngifuna. Ukushumayela ivangeli lokuthi in these days let us stand up for izwi likaNkulunkulu. Siyeke ukuyijwayeza iy'mfundiso ey'ngekho ezwini likaNkulunkulu. Siyeke ukuthi siy'lwele futhi lezi y'mfundiso ey'ngekho ezwini likaNkulunkulu. Uma umuzwa nje umuntu estanda against into engekho ezwini likaNkulunkulu, ukuthi uyakholwa ukuthi akakholwa, musa wena ukusheshe uzwele enhliziyweni uthi, eyi kodwa Nkosi yami, sikwile team yamaKristu. Cha, this is not ama team, this is reality. This is God is real. This is reality. Shuthi kahle kahle musa wena ukuzama ukufoma i-alliance e-against bona ngenxa yokuthi bona bakholwa. Wena imele iqiniso lezwi lenkosi. Musa ukufuna ukuthi yonke into abayishoyo wena ube against yona ngenxa yokuthi bona bakholwa. No, noma engakholwa myeke ayisho into uma ngabe iyiqiniso ukuthi hhayi ayikho igama elithi Trinity ezweni lenkosi, ngoba vele alikho vele igama elithi Trinity ezweni lenkosi. Manje wena usudinelwani manje ulo against yena, ngoba uyazi ukuthi le nto vele ayikho ezweni lenkosi. Vuma ukuthi ayikho ezweni lenkosi, mase uyaqala uyafundisa ukuthi uNkulunkulu munye, khona umzalwane ezoqale akheke. Because ungamkhonza kanjani uNkulunkulu ekuthiwa uwumfanekiso wethu, uma sisumbheka uwuNkulunkulu abahlukile? Uyakwazi ukuthi abe uNkulunkulu abahlukile, kanti uma ngabe ukwazi ukukhuluma iqiniso, umzalwane uyaqala uyabona ukuthi umfanekiso kaNkulunkulu uwona, because nawe uyakwazi uku-operate njengoNkulunkulu ekwazi uku-operate. Sho ukuthi nawe uyakwazi ukwenza njenge-likeness, sho ukuthi izwi lenkosi liyafezeka in that way. Bangcwele, nginithanda nonke egameni lenkosi Jesu, amen.